Emakhosini. Umsamo ongcolile ulungiswa njani? I-question engibuzwa yona yinina. Ngoba ngeke ngakhuluma ubungozi bokuhlaba, ubungozi bokuyenza imisebenzi. Manje sithini? Ulungisa njani umsamo ongcolile? Alright, mawube uyizukulu, izizukulwana abazali nabogogo nabomkhulu abasekho, then yeah, unayi chance. Kodwa kukhona lo msamo ongcolile ophethwe abantu abawungcolisayo. Babadala, bomalume, abo-auntie, abobhuti omdala, bamoshile, bathwele, bangcolile, bathakatha. Now, uyolungisa njani? Kula-ke manje sengizokuvula ikhanda-ke nesifuba. Nguphi imfihlo abangazange bakuphe yona? Ilungiswa njani? Alright, sinemvelo. Imvelo iyasiklina. Le mithi abanipha yona yokunklina le iwash abanipha zona ziphuma from kwimvelo. So imvelo iyasilapha. Ingakho ngithi hlonipha omunye umuntu. Umuntu siyimvelo nathi. Okay, angikho lapho. Sulungisa kanjani? Amanzi, intaba, umlilo basilungisela imisamo yethu. Imvelo mawukhuluma nayo ukuthi abazali bambawona balalana, ngizoyibeka budlapho. Balalana zange bangishiya njalo ngumlanjwana. Ngaloko ngicela leso sono sisuke kumina. Imvelo yakhona ukugeza uzaleke kabusha. Ungosi yami. Bese nikhale ngesikhanyiso. Niphethe okhokho. Niphethe okhokho. Abaphilayo kuthina kule mizimba emincane. Into engazange nitshelwe abazali benu nabogogo benu, kodwa nizofuna ukukhala ngesikhanyiso. No, ngitreat njengomistress omkhokhelayo for umntanakho. Ngitreat njengodokotela omkhokhelayo mawuyofuna ukulashwa. Ningasithathi ngokungcola singabelaphi bendabuko nabaprofeti. Now ngibuyela ukuthi umsamo ongcolile ulungisa njani. Angithi you are not getting young in this one. Uyakhula. Asithi for example una 40. Usafuna ukuthi abazali bakho bakulungisele umsamo. Usafuna ukuthi wenzelwe imbeleko inhlawulo. Ulate. Ngokomthetho uyenza uceda nje ukuzalwa bakulungisele. Kodwa mawusona 40 ukhala ngomama wakho. Into engiyizwe emadodeni le. Mamami akafuna ungitshela iqiniso ngobaba wami una 40. Umamami akafuna ungitshela iqiniso ekhaya abakhulumi ngomsamo. Ulate. Hamba ngemvelo manje. Ngoba thola ukuthi uloku uyakhuselwa ngokungafakwe emisamo, uyakhuselwa ngoba lemisamo yendlunkulu inabathakathi abaningi. Ngaze ngavundlulula umsamo mina ngawuthola ungenamkuba. Because of umndeni wodwa kunabantwana babo auntie, kunabantwana babo bamuncane, babomkhulu. Generation to generation endiza ngodoti, not ngamasiba, ngodoti. Wena ungafuna ukulunga ube ulomntana ofuna ukulungisa kube kuhle, uyayibona ikhesi yasekhaya, kodwa kunabo score iproblem. So uyophila uzuyongena ethuneni inhliziyo ibhlungu. You've got your own life. You are not getting young any soon. Yebo, imvelo iyasiklina, iyasilungisela izinto. Masiya kuyo iyasiphendula ikenzele ngomusa. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe, and also you like ngiyabonga imfundiso nayo isibusiso ukubonga. Inhlakanipho kamoya ayiveli nanoma ubani sekuku rush hour kwamoya manje. Yini problem yakho umsamo woza thenga imbuzi kuyasheshwa, so khona ukuhlala njengami banicacisele. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.